What 290,000 wami? How? 1940. Sekund. Yaphela manje. Seku action. How? 3, 2, 1, action. Hawu no, ufuna ukuqobola. Ngiyaqala khona vele kodwa 7,000 wathi ngantshela ngaka phela mina ngintshela airport 7,000 wami nami ngisane fridge ngingakazi wevela thenga inyama engingayithande come on right Umqashweni kuyafiwa gazi lami Umqashweni kuye ngiwa gazi lami